We Talk Football SA, Orlando Pirates 1, Kaizer Chiefs 1. Bhakaniya. Mntakamkhulu kunjani? Siyaphila kunjani bhuti? Hayi mntakamkhulu, ukuphila kuse ekhona ngoba nethemba alilahlwa mntakamkhulu. Njengoba asathi bakolile konje hayi akunankinga nkosi yami kodwa isathule ngiyabuka. Kodwa ngifuna ukuchaza ngijule ngomdlalo wanamhlanje Nkosi. Ngiphinde ngichazeka kulabo engachaza kuba abalibuka kancane ibhola. Kwenzakaleni ke namhlanje? uTito uyasiphuza abafana. UMbuthuma ayikho lento yabo. Ngisacela ukuthi mina legenge le ukuthi ngesizini ezayo impela ngahlala impela emakubo noma impela ayodlala impela ebhuqweni. Nje elebadlala ngayo lo muntu ufakiwe kodwa afana nomuntu ongafakiwe. Into enjani leyo? Ungathi ukhona ufana nomuntu ongekho. Sithi sivala imbobo sivula imbobo. Uma bafethu nibona ukuthi iPirates yansinda, hambani bafethu niyohlalela ngaphandle ni relax niyolwandle nifike nibhukute lapha nanithanda ukubhukuda. Ngoba ngempela bafethu nasithi siyabuka bafethu thina iPirates bafethu ingeyethu. Yes. Si Pirates. Yeah. Njengoba nina ningakuboni lokho ukuthi thina bafethu ona la kuthinteka khona ningenzi kahle. Kufanele sinitshele njenga abazali bethi singane encane. Yebo. Kodwa bafethu ake esikhulumeni iqiniso. Niyawubona yini umsebenzi kaTito ngempela kuPirates? Ake sikhulumeni nje ngempela sikhuluma iqiniso impela singalo. Bathi bayawubona la emva kwami. Obani bawubona kanjani? Abona Livindi acimezini. Yeah. Abona bengaboni abona Livindi. Abona mkhulu nathi ubona Livindi. Kusho into enjalo uneyinkungu kodwa kumnyama emini. Yeah. Kodwa ngicela nomqeqeshi Nkosi angase enzele ifavor umuntu mengaboni ukuthi akasathanda ukudlala akamhlalise azabona indlela afike ngayo. Yeah. Ngiyabonga Nkosi yami. Siyabonga uApolisi ngibone bemkhipha kanti ngibone ngathi ubeshisa ngazi ngibone kanjani? Nkosi yami kuyenzeka ukuthi kube nalapho cha ngoba namhlanje ube edonsa yedwa washeshe nenjini yasikhathala Nkosi yami. Cha yena ube sesiwile Nkosi. Ami bese ngibona ungala emuva ungala eswini ungaphambili Nkosi yami. Kusho ukuthi yena uliketanga. Nawe mfowethu uzokhathala awudonsa ngemuva udonsa ngaphambili. Usebenza u24 hours. Yes. Umuntu noma esebenza akawusebenzi 24 hours emsebenzini. Hayi. Siyabonga Bhakaniya. Kubonga mina Nkosi.